Ubuzothini kube khona into eyenzakalile kumina? Unenhlanhla. Nami bengisekhaya. U-Alka naye uvele nje waquleka ebona ukuthi khona into ekuvelele. Ini? Ilento engizama ukisho auntie. Ngiyakucela anti ungikhulule kulento. Ngiyakucela. Ungakhululwa kanjani kulento? Wena fana ukhululwe mina. Anti ngiyacela. Ngikutshela iqiniso. Uwena kuphela anti ongakwazi ukungikhulula kulento. Uwena udokotela ngithi. Uvikrant akafuni ukungilalela. Anti ngiyazi ukuthi wena uzoqonda lobu bunzima engibhekene nabo. Ngiyakucela anti. Ngicela ungikhulule anti kulento ngiyakucela. Empeleni thina sobabili kumele sithole indlela esingayikhulula ngayo. Yawuqinisile Monica? Ngabe uzizwa kanjalo? Manje ke uzokwazi ukungisiza? Angithi ufuna ukuthi uyikhulule kule ngane lena. Nami ke ngifuna ukukhulula uVikrant kuwena. Uma ngikwenzela umsebenzi, wena yini ozongenzela yona? Ngizomkhulula uVikrant. Ilokho kufunayo ngithi? Uthini? Yini vele ozoyenza? Ngizomdivorce auntie. Promise? Yebo auntie. Ma. Awuthi ngikubheke. Yini le manje? Ma indaba ngempela ukhathazeke kakhulu ngalento. Kodwa ngabe uyengenze njani na uyangazi ukuthi nginjeni? Kodwa akangitshele wena ubukwephi ngempela? Ngithe mangibuza uMonica wangitshela ukuthi ngalesa sikhathi awukho. Ayi phela ungitshelile ukuthi ubusesibhedlela. Kodwa manje phela ngeke ngikhathazeke. Hawu Nkosi yami, kwenzakalani ke manje? Hayibo. Awuqala ungitshela ukuthi unjani uMonica? Hayi ukahle. Maye kuyini lokho? Uqhubeka uyahamba esibhedlela emva kokuthi sikhulume nawe kangaka. Thatha izinsuku ezine uhlale nonkosikazi wakho. Ukhuluma nje iqiniso. Umakoti wakho ngempela ke vele lungile. Isaram sabantu siqhamba amanga kuthina ukuze phela singeze ukukuthethisa wena. Anti bakithi angiqamba manga. Mina ke ngizokuthemba kanjani ngempela? Manje uyasho ukuthi uzomdivorce. Kodwa ke ngizoyenza njani lento mangabe ingasenzeki mina? Akekho umuntu ozoba sesibhedlela njengamanje. So sinamahora amabili. Okay? Hello ma'am. Hello. Awukahambi yini namanje? Bese ngithi ngiyahamba. Kubalekile ngakwazi kodwa ukuhlela khona. No, akunasidingo. Oh. Hamba usheshe. Ungaphuthelwa. Inkohliso njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo8 ebusuku khona lana on yours truly sizonke sisonke DSC channel 169.